Siyakhuleka emakhosini, siyakhuleka endlondlweni, siyakhuleka kubalandeli nabathandi bale YouTube channel. Namhlanje bantwana bedlozi ngifisa ukuzokhuluma ngombango weinkomo edlozini. Lesi sihloko siyangithinta ngoba cishe imindeni ngemindeni imbalwa imindeni engabhekene nalenkinga yokuthi kunombango, kunokuxokozela kakuzwenwe lapha ekhaya ngoba kuyabangwa, ngoba umbango weinkomo ujule kakhulu, ngoba inkomo phakathi kwekhaya isilwane esijulile, isilwane esiseduze nenhliziyo yabalelo thulini lomhlaba, ngoba noma befuna ukukhuluma bakhuluma nangazo. Kusadliwa ngoludala ke abantu besasondelene nemvelo, lingakafiki leli dungamuzi elibizwa ngenkolo yobuKristu, inkolo yabaqoneli nabacindezeli. Ayikho into eyayibalekile kumuntu ongumngoni wasebungoni ukuba afuye. Yingakho kwakunalomkhuba wawumuhle ukuthi makubonakala ukuthi lapha akunalutho, isimo senhlalo asikahle, kwakusiselwana izinkomo, unikwe kuthiwa hayi senga khulisa abantwana, ngoba kwakubalekile, ngoba inkomo phela ukubaluleka kwesibaya siyumgogodla nethempeli labalelo thuni lomhlaba. Kwakubalekile phakathi kwekhaya kube khona isibaya, kutholakala ubulongo, kusindwe izindlu, kunemikhosi eminingi eyayigcinelwe esibayeni. Abantu ke baqala babe nobuntu, abantu bokuqala babe nonembeza buphila kubona, bengakashintshwa befundiswe ngobuntu bamaqili, ngoba lobu buntu obushunyayelwa ilenkolo yobuKristu bungobamaqili, ngoba lobu buntu buthi khetha abathize. Lobu buntu bakhona bunesabelo sokuthi uyazehlukanisa kwabathize. Inhle imbi inkolo, kodwa uma lenkolo izokulahlisa wena, izowehlukanisa nabakini, leyo nkolo leyo yizeleza. Kunevesi elilapha kuDuteronomy ethi nxa umfowenu ekutshena ngoNkulunkulu wabezizwe okungasiyoyihlo, wombulala nokumbulala, womkhanda ngamatshe. Liphinde lona lithi ukukhipha umphefumulo kuyisono. Yona futhi leyo nkolo iyaphika, iyayivumisa, kodwa kangikho lapho. Angibuyele lapho odabeni lokuthi isihloko sanamhlanje sokhuluma ngombango weinkomo. Mhlambe ngaphambi koba ngijule, ngifisa ukuba ngifakazele lenkulumo yami, ngoba kulomsebenzi wethongo senginesikhathi ngihleli kuyo, ngihlangana nabantu, ngixazulula izinkinga ngokwahlukahlukana kwazo, kodwa iningi lazo ngeke ngithola ukuthi hayi, njengoba kuxabene ubendle, njengoba inhlalo phakathi kwaleli khaya ingekho, ingazinzile, kunombango okhalazekayo
noma kunombango okhona ma uthi uyahlehla uyawufuna lo mbango kwenzakalani bese uthola ukuthi hayi njengoba laba bantu befungelana bengazwene kunombango wabakhona emakhehleni khona owasiselwa inkomo mhlambe khona owadla inkomo ezazolobola odade wabo zangabiwa ngendlela lo mbango lowo uhamba uzuza uphenduka umkhokha uthola ukuthi isikwenetu senkomo edlozini asipheli singawudala umkhuhlane neyinkinga ngoba kunalento ekhalazekayo engagcinwanga inkomo into enkulu kumuntu onsundu wobona ngoba ngisho necala elenziwe umlobokazi eganile alithethwa ngembuzi lithethwa ngenkomo wobona ngoba nafa kuzokwakhiwa ubuhlobo kuphuma inkomo ziyokhonga namhla kufika ingane emhlabeni kufika umuntu walapha ekhaya kuze agcwaliswe kahle olibonula lapha ekhaya kuwa inkomo manje inkomo lezi ziseduze kakhulu zisenhlizweni yedlozi uma ke lapha ekhaya kukhona umuntu senutholile ngoba benobheka uma ekhaya linombango wenkomo ngoba lelo khaya lelo imfuyo iyafa itshontwe ngamasela njalo makukhona inkomo eniyithenga nje iyafa akufuyeki ngoba kunalombango khona mziningana kigaba ezikhona kwabanye kuze kuvaleke ngisho inhlahla zomendo kubantwana kungaganwa lapha ekhaya kungangeni isho umakoti ngoba kunalomdonsiswana kunalezi inkomo ezafunakala umbango wenkomo edlozini bantu abami into ejulile ngoba kungaphela izizukulwane nezizukulwane kubalulekile ke ukuba uma senikutholile lokhu bese nihlalisa phansi inhlangothi zombili nilithethe leli cala kube uma amandla wokuyikhokha lezi inkomo ninawo ningayithenga kodwa uma ningenawo amandla okuyithenga thengani noma ibe yodwa uma kodwa kwakukuthi zazi mhlambe akengithi zazi zingaphezulu kwezimbili kuyaphezulu thenga eyodwa kube inkomazi eyothi mayizala iyobizalela ukuthi ikhava lezi yankomo enizofe nithola imbuzi kube khona imbuzi yangapha kube khona imbuzi yangapha bese iyahlalo lenkulumo kuthiwa nina basekutheni bodla kadla bonke abahle siyashweleza lapha ukuba umkhulu bani usinosibani bahamba bengaswene kuba ngwenasi inkomo sesiyacela manje njengesizukulwane esikhona siyawukhuza lo mkhokha ngoba manje isiza kabi kwinhlalo yozalo nenhlalo yomndeni sicela ukuthi ngalembuzi ke yokuqala ukuba siyakushwelezela ukuthi kwakhona wahamba usongile ukuthi impahla yakhe ayibuyile sesiyacela ukuthi imcelela uxolo umkhulu usibanibani noma usibanibani ngalempahla simcelela uxolo kuwe siyacela ke manje ukuthi nemukelane ngalembuzi yesibili ke sesicela ukuyigeza lento eyaba izifungo nomkhokha ube yesuke leyo mbuzi enizogeza ngayo anidli nikhipha inyongo nomswane nihlambuluke nina eniphilayo phakathi kwekhaya bese nifafaza lempahla bese nishinasi ke lezi inkomo noma nansi lesisithole esizovusa lezi ayinkomo masizala siyobe sizalela ukukhava noma ukuphelelisa lezi yankomo sivusa zona sicela mawuphele lo mbango bese niyahlambulukela nibuye nibozwa umbango wenkomo abantu abami unzima kabi ngoba kuphela izizukulwane nezizukulwane ake nginixoxela indaba nje ufakazela lenkulumo engishoyo kufika insizwa eyakithi ngesibongo naye yakwamngomezulu mayifika ithi izobheka izinto zayo mayifika yabheka ngithi mina awudlakadla wahlupheka kangaka emhlabeni kwenze njani ake sibheke lapha uma ngithi ngiyabheka ngithola ukuthi lensizwa isize yazama ukuganwa kwaze wamahlandla ayisithupha yathi oqala isilobole
sekufanele luphume udwende khweni washona lo mkakhe. Kwahamba isikhathi yathi yamthatha omunye kuthe inkulumo isiya ngasemaphethelweni ukuthi baganana wambamba nendoda behlukana. Waphinda futhi kwakungosibili lapha embambe ephingile umkakhe. Okwesithathu kwathi uma eseqalile ethi uyovela kwatholakala ukuthi umkakhe uyaphinga khona kunesesheli ishende likhona lammethisa. Uthi wayesethi no hayi mhlawumbe ake ngiyokhetha intombi ekholwayo intombi into ngeke ngiphoxeke. Wayithatha wayilobola wathi eqeda ukuyilobola ngelanga ayikhehla ngalo yakhala ngekhanda kwaphela isonto edlule emhlabeni. Kwangiyesine leyo. Kuthe sekuhamba isikhathi wayesephinda futhi eyolobola eyothatha eSwazini. Ethi mhlambe abakwaZulu banenkinga ake ngishintshe. Naye lona wesihlanu kuthe mase kufanele liyasina udwende wagula wahamba. Kulo wesithupha ke uthi dlakadla sengilobolo kwesithupha manje. Akukho engakuzama ngibahamba. Athi mangishaya amathambo ngihlehla ngifunda indaba yakhe kwase kuvela ikhehla. Lathi ikhehla bodlakadla mina ngiukhokho wakhe lo. Umkhulu wakhe okunguyindodana yami uSibanibani ozaluyise nendodana yami uSibanibani ewumfowabo kayise ozala lo mntwana. Kwahamba kwabangwa lapha. Uma kubangwa lapha bebanga izabelo zeinkomo ife engangilishiyile. Bamqonela lona umfowabo kamkhulu walomfana. Wayebabiza ngamagama. Uma bemqonela base beyithatha inkomo bangamnika isabelo sakhe bangamnika inkomo kuyizona kwafanele zize ngapha. Kwathiwa hayi isifociya ezesifociya zadliwa kanjalo zonke. Ngoba kwakuzi inkomo okwakulotsholo ngazo umntwana wentombazana. Lithi leli khehla kwase kuba nomsindo. Kodwa base behamba bebuyisana ngokuthi ethi lona kulungile ngoba nina nanidlile izinkomo ayisekho. Sekuyothi ke uma uthola ingane yentombazana mayilotsholwa lezo inkomo sekuyoyithatha ke uyibuyise ziyothathwa yimina ukuphesha lezi noma ukuvusa lezi inkomo wayithatha ngenxaphephe. Uthi kwase kuvunyelwana kwahlalwa. Kwahamba isikhathi. Umkhulu walomfana wathola uyise wasethola namantombazana. Mayithola amantombazana okuwo auntie balono sekuwe belotsholwa. Kwase kuvuka ubulwane wangabe safuna ukuhambisa inkomo lapha njengesivumelwano kunelobolo lokuphelelisa lelanani lenkomo athi ngeke. Alikho ifala kwenye indlu adliwa kwenye indlu ngoba wabengaphuma endlini eyodwa. Omunye wayesendlunkulu omunye wayesekhohlo. Uthi baze bahamba emhlabeni laba bengabhekene ngokuthi lona uyayifuna phela inkomo uthi sezikhona. Lona uyagoloza. Uthi nami ngayizalela. Uthi ke njengoba behambe bengazwene bafike benomsindo kithi. Sase sithi buyelana emuva noxazulula lento. Yingakho ke wena usabathe uma uthi uthatha umfazi
ehambe kuvala ukuthi lo mfazi engaze efike ezale la khaya ngoba kwakushiya ukuthi umfazi ozozala fanele eyozalweni lakhe noma ingane azoyizala iyona kophuma inkomo ushawela lelo cala mntanami ngoba kufunana lezi ayinkomo esadliwe endlini yakwini manje uthi lona ninazi inkomo kuba nihambe niyolobola emsini yabantu kepha nifuna ukungikhokhela ebese sithi soke sibone sahlala phansi ngayihlambulula le nto siyakhulunya le nto sawuqoqa umndeni sakwenza lokho zaba khona imbuzi ezimbili wagezwa ngikhuluma manje lensizwa engithe yakithi ngesibongo icacile nomkayo banensizwe ezimbili unyaka wesithathu kuya kwesine lo behlele emsini wabo akuphindanga kwamehlela lokho ngoba yayisilungisiwe lento yombango wenkomo ijule kabi lento yombango wenkomo namhlanje kunemndeni engangenelani namhlanje kunemndeni imizi siyasala amanxiwa ngenxa yombango wenkomo bantwana bedlozi lento ningayithathi kancane inzima kubalulekile uma senitholile ukuthi kwahanjwa kubangiwe la ekhaya tholani impahla inkuleko zibembili imbuzi nilungise lento ngoba niyokuphela ayikho into eseduze enhlizweni yedlozi njengenkomo sizosakwethu bengithake ngiqephuze ngaleso sihloko ngiye ngaso ngenhloso yokuba siqwashisane ngobungozi bombango wenkomo edlozini ngoba abantu abaningi namhlanje banukana bodwa bathi ubani uyangithakatha ubani uyangikubani akangifuni kanti bashawe imbango ngakho ke bantwana bedlozi sukumane nihlole leyo ndaba nilungise ngendlela ngiyethemba kube idla amaningi esakeni siyathokoza